njengendlunkulu ke siholwa iNgonyama sesihlabele enkantolo ukuba isinqumo sikamongameli siyo kwebuyekezwa futhi i-judicial review okanye ke inkantolo ithathe isinqumo ngokwezigaba zomthetho njengoba sesizibikile. Useshilo owenhlanga amaqolotha ukuthi kube kuningi okwenzekile ngemuva kokukhothama kweNgonyama, kepha-ke konke lokho lapho siqoqa kube ndawonye. Okokuqala esiphonsela inselelo ngumhlangano lo owaba ngomhla ka-14 kuMeyi wakhangela amankengane lo abathi nguwo owahlonza iNgonyama. Cishe-ke lo mhlangano uzosilekelela ekuphenduleni nxa siphawula ngawo ekuphenduleni ukuthi yiziphi lezi zinto lezi esasikhala ngazo sindlunkulu mhla ka-7 Meyi. Sasingeke-ke sikhulume sonke kanye singaculi. Ukhona lowo okwavela ithuba ukuba kube nguye oveza ilaka lendlunkulu lokungaphatheki kahle kwayo ngokuba inqunyelwe indulo layo, inqunyelwe imanje layo, inqunyelwe nekusasa layo nangengunaphakade layo ingeyona ingxenye. Ngomhla ka-14 Meyi emva kokuba sekube khona ukuphazamiseka bomhlangano ngenqubo yokwesaba noma izizathu zokwesaba intando yeningi nokuvumela uvo olwehlukileyo lalabo abayingxenye yomhlangano ukuba beveze elabo ilaka. Kube khona umhlangano bekhona umhla ka-14 Meyi owabizwa isinyenyela. Lo mhlangano ubizwa isinyenyela ngamanga wokuthi cha umhlangano lapho indlunkulu eyothelelana amanzi kakhulukazi kwakubale ukhalo lukaBhusha lo mhlangano. Kuliqiniso ukuthi nabo abantwana ababeyengelwa ophathi ngalokho kabanga ingxenye yalo mhlangano, kepha lokhu esilwa nakho kakhulu ngokuthi lo mhlangano wawungenayisekelo ngokosiko nangokomthetho okhona eNingizimu Afrika. Yizizathu sokuthi okokuqala wabizwa nguNdunankulu kaZulu. Manje inkinga ilapha sekutheni umthetho olawulayo usection 8 langezokwanda nezigabana, kepha isikhathana sokuqala usuqhubeke ubeka ngokuthi umndeni uyohlangana ubize umndeni emva kwey'nsuku ezingama-90 lapho sekwenzeke leso sehlo esiphoqa ukuba makukhethwe iNgonyama. Ngaleyo ndlela-ke okokuqala kusho ukuthi lowo obiza umhlangano makabe negunya lokubiza umhlangano. Okwesibili, lowo oyophimisela ukubizwa komhlangano kufanele kube ukuthi ugunyazwe indlunkulu. Ngaleyo ndlela-ke lo mhlangano wangomhla ka-14 abagabe ngawo wawungabiziwe indlunkulu ngoba uNdunankulu kanalo ilungelo lokuba ebize indlunkulu emhlanganweni, kepha uNdunankulu wenza lokho asuke ekuthunywe indlunkulu lapho iNgonyama isuke ingekho, noma akuthunywe iNgonyama lapho iNgonyama isuke ikhona. Ngokomthetho-ke futhi umthetho uthi kuyobe kuhlangene umndeni lapho. Kuliqiniso-ke ukuthi kulowo mhlangano kwangeyona indlunkulu kuphela eyayihlangene lapho, kwakukhona lonke uhlobo
lwalabo abakhonze engonyameni noma abakhonze esihlalweni sobukhosi bukaZulu. Ngaleyo ndlela ke kwangesona isinqumo sendlunkulu leso, isinqumo nje esathathwa emhlanganweni ongawufanisa nokuthi ke kwakungumhlangano womphakathi. Elinye iphuzu esiphonsela ngalo inselelo ukuqokwa kukaMntwana uMisuzulu ngelithi umongameli ekumhlonzeni kalandelanga imigudu efaneleyo, naye uMntwana okaPhindangene engayilandelanga imigudu. Singeze ukungena kokulunga esesedlule kukho sakuba indaba ngokwesiko, kepha sizozama nje ukuthi sibe bafishane sigcile odabeni lecala ukuthi emva kokuba kuqe ingonyama laphinde lehla ifu elimnyama endlunkulu ngendlovukazi uMntanenkosi, kwase kuba khona ukuxhomondela uku-interferisha kukaMntwana okaPhindangene uNdunankulu kaZulu. Indlunkulu yabhayela umongameli imazisa nodaba, yabhayela noNdunankulu wesifundazwe wangaleso sikhathi ongenzi umehluko ngoba sikhuluma ngehhovisi likaNdunankulu noma usenqwelo noma akusenqwelo. Labika udaba umongameli ngokomthetho ngaku section 8 subsection 2 umongameli engakwazi ukuthi ebumbe ikomiti labapheli, investigative committee, ukuze lubheke udaba, kepha akakwenzanga lokho. Akhetha ukuba esebenzise usection 8 subsection 3 ukuthi udaba elidlulisele kungqongqoshe wezokubusa nokubambisana nezindaba zobuholi bendabuko. Yena-ke owabe esejuba ikomiti labaxazululi. Ikomiti labaxazululi phakathi kokunye lakhipha umbiko oqukethe ukuthi nakhu abakutholayo kakhambisananga nesiko, kabakutholayo kakhambisananga nomthetho. Ngaleyo ndlela baphakamisa ukuthi udaba umongameli eqhubeke eluphenye engasikhiphi isitifiketi sokugunyaza uMntwana uMisuzulu ukuthi makabizwe ngengonyama. Ezethulweni zethu njengendlunkulu sasho ukuthi kasiphikisane nokuthi labo abaholwa ngoMntwana okaPhindangene bebe nombono ukuthi inkosana kaMdlokombane isenkunzana. Kepha lapho siphambana khona nabo ilapho kufanele uhlonzwe ukuthi ngubani inkosana. Ngokwethu njengendlunkulu, inkosana ingonyama ekhona eyahlonzwa ngumndeni okuyiyo indodana endala yesilo esikhothelwe uMdlokombane ngokosiko lokufakwa esiswini. Lusiko olukhona lolo olumele ongeke uthi uluphonsela inselelo ngoba lukhona nangokomlando. Kepha elinye lamaphuzu amqoka nxa ubuka ngokomthetho wezwe kakhulukazi ku-section 9 subsection 2 ukuthi umthetho uhlinzeka ngokuthi phakathi kokunye lowo ofakwayo ungabibikho izigaba ezithize aziphulile emthethweni. Ngaleyo ndlela ke nasesikweni njengendlunkulu kwesilokhu simile
ukuthi kuningi obonakele aphulile umntwana uMisuzulu ngokosiko esigabeni senhlonipho nokuziphatha manje usaqhubeka uyona njengoba sizokhumbula ukuthi thina njengozulu nanjengendlunkulu isikhumba sengwe sasihlonipha ukuba siyisiphuku sengonyama kakho omunye enolungelo lokuba angasebenzisa kepha sambona yena umntwana ethatha isikhumba eyosinikeza umntwana wakaphindangene kubuka umhlaba wonke okukhombisa khona ukuthi naye wenkosi uxakekile lento abamfake kuyo ngekhanda ngeke ngabe ukuthi babemphuthekisa kwayena akayiqondi lento le afakwe kuyo kuningi ke okunye okukhona esigabeni sokuyiphatha njengamanje okuhlonza ukuthi owenkosi akakulungeli lokho abamfake kukho bazokhumbula abenda ukuthi bezizwe ezinye izinto angisho bayifaka phansi kwetafula basuke ngezona ezabo hleze bayishalazela ngoba akukwazi njengengonyama ngoba ngokomthetho wesifundazwe ubeka ukuthi nansi imisebenzi eyokwenziwa ingonyama kayikwazi ingonyama ukuthi ingabiza amakhosi kuhlelwe umhlangano ingonyama trust yokhulunywa udaba olumqoka udaba lomhlaba thina njengendlunkulu esikholelwayo ukuthi isilo esiguqile sagabadelwa sahanjiswa isikhathi sakho saso singakafiki ngenxa yalo udaba lomhlaba uthi uyingonyama ubisa ingonyama bese kuthi kuyokhulunywa udaba lomhlaba udaba olwafelwa ngamakhosi lafelwa ngamafelabukhosi esihlalo laguqelwa ingonyama eguqileyo bese ungezi kulo mhlangano omqoka ngaka umhlangano obizwa ingonyama trust insuku ezintathu wasteful and fruitless expenditure gone kungabe biko ubaba inyosi umdletshe unohlelo lapha lwaka 405 lalo bekhona lukhuluma ngecoronation ngalithanda ulahle noma ngahambisani necontent yalo ngoba ngokwendlunkulu lakhuluma noma liqopho ngesiko kepha inyosi umdletshe uthi siyathemba ukuthi ingonyama eshuntwa leSizulu izosihlonipha isihlalo izoyihlonipha uNdlunkulu izoyihlonipha uZulu wabala lawo maphuzu abamathathu kepha esikubonayo ukuphi ukuhlonipha isihlalo nxa uzovuma ukuthi umhlangano ngawubiza uzothatha insuku ezintathu kubizwa amakhosi ungafiki kusetshenziswa imali zabantu bakwaZulu ngoba ingonyama trusting yabantu bakwaZulu ungezi lapho kepha bese uthi kufanele kuhlonipheke njengengonyama kwangagcina lapho nakho ophongolo lapho kwathiwa kulungiselwa umkhosi woselwa abizwa futhi amakhosi 3 days nakhona wangafika owenkosi izo zonke ke izinto lezi thina kasinankinga nxa beqhubeka ngoba sithi njengomndeni ngasihlale phansi ukaningi sikuhle sithi siyafisa ukuthi lezi zinto thina zikhulunywe emabhuleni kepha bembe bembulule thina kasinankinga lapho beqhubeka bebaleka begquma nogodo sibona sengathi bayimbela igodi bona ngoba imgilingwane iseke silaqhubeka liyadlala so yizo zonke ke lezi zinto mhlambe umuntu kulesi sigaba ngavele ekhalele iyona indlunkulu ngokuthi ihambise izwe ngezandla zayo ibhekile ngoba ophongolo nje indaba yegas esikhulunywa ukuthi esikholwa ukuthi ena umdlokombani waguqisolayo lona ngoba evikele umhlaba wazo ngoqiniso khulunywa indaba yegas lapha kubhizi kuyasayinwa amadeli ubusuku nemene kusanyelwa noma sekucinyeziwe sekudliwe izinto edliwayo enokhuzeni emhlabeni
ukwazi kanjani ukuthi uyingonyama ungawuvikeli umhlaba? Uyabona nje basikhuluma lapha, sikhuluma ngoba siyaqonda ukuthi nxa uzele umntwana nje bangakhalela, okokuqala okuzalelwe ukusekela isihlalo, okwesibili okuzalelwe ukuzivikela isihlalo lapho singaphansi kwengcindezi, uzivikele lapho sinenhlaselo, uphinde futhi uzivikele ngisho nakulo osuke ehlezi kuso, ngoba akusona esakhe kangangaso ngaphezulu ngakho ngaphezulu kwaso kasiso isihlalo. Ngaleyo ndlela ke indlunkulu inaleyo qhaza lokuthi ngiyamkhalela futhi umntwana wakaphendangele Nkosi yami engalali ubusuku nemini ethi ugawulela indlunkulu noZulu induku, kanti uyigawulela ibunga eseliwohlekile esekusela isikhathi ukuba kuvele ukuthi cha libunga leliseliwohlekile. Ngakhalela namakhosi ngokuphendula amakhothamve ukuthi eyothiloza insuku ezintathu ukuze uphindaphindeke kaningi ngaphandle ukuthi ehloniphe kuphi ukuhlonipha ukuhlonishwa kwesihlalo kwendlunkulu nelokho. Ngiyamkhaya nohulumeni angazi bochaza bethini nge-fruitless and wasteful expenditure lapho sekufanele be-account ngoba le mhlangano lena kayihlangananga. Ngaleyo ndlela ke yiwo lamaphuzu esasiwabekile esigabeni sokuyiphatha ayaqhubeka ayanda ogcina udileka umthangala. Ngaleyo ndlela bengakuhle kuba lezi zinto lezi zixoxele emabhulweni silungisane siyindlunkulu cha ikondaba nathi satha senze iphutha lapha cha kulungile akwenzeke lokho okufaneleyo nxa kuukuthi ukuqhubeka nokweseka lokho osekubonakele ukuthi sekuhlulekile ngezathu eziningi sesiyibalile lesingakayibali kungenazo ezinye izathu eziseceleni zokuyizuzisa okungezona ezokweseka isihlalo nokuzivikela. Cisho ke nxa kuukuthi ngezinye izathu kuzoqhubeka. Esinye izathu ke esiye ngaso enkantolo esinqumeni sikamongameli ilokhu ukuthi lapho ikomiti elalidutshwe nguye uhulumeni lithi mana aqhutshwe nophele yena egijime ngale eyokhipha isitifiketi ngaphandle kokuba enikeze indlunkulu ithuba lokuthi mayiphawule nayo ngokomthetho okhona ngokumisa ka-section 8 uthi cha indlunkulu ayinikeze nengonyama yethu inganikezwa ithuba lokuthi kayiveze ilaka layo ngodaba okunye umongameli engasibhali ngisho nencwadi eyodwa ukuthi cha njoba nani lethu udaba sesifike esinqumeni ngalezi izathu abameli ngonyama babhala incwadi ngomhla ka-18 March becela izathu ikamongameli kuze kube yinamhlanje ukwazi ngoba ngomhla ka-15 August lapho ingonyama yathola ngamaphepha amanye ababefakwe udaba enkantolo ukuthi hawu kanti bona sebeyitholile ngisho nereport yepanel iyona ingonyama ingayitholile ireport yepanel. Umongameli ubhalelwe kwathiwa cha sicela usinikeze izathu usinikeze na yonke imiqingo eyabhekwayo ukufinyelela esinqumeni kuze kube namhlanje akaze eyithumele yonke leyo mniningwane size saphoqela ukuba masigijime sibheke enkantolo siyocela ukuba kube inkantolo emphoqayo. Lokho ke kusitshela ukuthi njengendlunkulu njengoba besho babekhuluma beyishwashwatha emakhoneni bethi ngeke kuze kulunge ukusebenza nengonyama. Umbuzo uthi ke ngeke kulunge ukusebenza nayo nxa kwenziwani kusetshenzwane ngoba sazi ukuthi thina ingonyama ikhonjwe ngumunwe ononkomba yahlonzwa ngumndeni ononkomba besebenzisa umndeni. Ngaleyo ndlela umsebenzi wayo ewenzayo ngowezivikela isihlalo okokuqala okunye kube ukuvikela uZulu umhlaba kaZulu
nomnotho kaZulu ongaphansi komhlaba. Ngaleyo ndlela ke enye into esisho inkantolo siyayiphonsela inselelo indaba ye-coronation ukuthi ke into efana nokuthi into engekho nje izeleze yithi njengendlunkulu ngoba isitifiketi siyoba nesindo lapho sibeka okushiwo indlunkulu singasho singabeki okushiwo ngosopolitiki ngezathu zabo zokufuna ukuyizuzisa ngomhlaba wakaZulu kepha abantu bakaZulu bengathuthuki. Siyahlonipha umthetho wase South Africa. Ingakho kuthe lapho kwenzeka konke okwenzakalayo sathi sizowulandela umthetho ngoba ama-internal remedies eze ephele wonke. Ingakho futhi siyinkantolo ngoba siyawuhlonipha umthetho kepha lapho kukhona okungahambi kahle kufanele sikuveze lokho. Ngaleyo ndlela ke uthe uhambo lisaqhubeka kwase kuba khona uhlangothi oluthi lucela ukuba amacala ehlanganiswe ethethwe njengecala elilodwa. Abameli bethu nxa bekhuluma nathi nabo beseluleka kwacaca ukuthi ngakwazi ukuthi kwenzeke lokho. Kube khona umhlangano ka-2 December no mongameli wamajaji kwaba ukuthi amacala azolalelwa lijaji elilodwa kepha azohlukaniswa ngenxa yokuthi lokho esikukhulekelayo enkantolo kakufani. Cishe ke abaningi sebezwile ukuthi icala lizoqala ngomhla ka-31 May kube umhla ka-1 June livale ngomhla ka-2 June. Kepha kulesi sigaba esikuso lusekhona uhlelo lokuba sizokhumbula ukuthi ke labo abaphonselwa ingonyama inselelo umongameli umntwana uMisuzulu lesi sigaba abambiza ngaso ungqongqoshe kazwelonke kwezokubusa ngokubambisana nezindaba zobuholi bendabuko nguNdunankulu wesifundazwe indlu yabaholi bendabuko kuzwelonke indlu yabaholi esifundazweni ilabo abasemhlanganweni wangomhla ka-14 May bese kuba nomntwana kaPhendangeni. Kunohlelo ke olukhona lokuba labo ababesemhlanganweni kuyiwe kwabezindaba laba bamaphepha abhalwa phansi kwelesizulu lesingisi baziswe ngohlelo olukhona oluqhubekayo enkantolo lokuphikisana nesinqumo salomhlangano ababeyingxenye. Ngizocela ukuma lapho madoda. Ndaba zethu asithokoze wena kaMqala Jubobe isilo. Cishe enye indawo Makiba ebengathi bekufisa ukuthi icace ithi ba kunamagama umntwana wasebenzisile ukuthi yigunya noma yilungelo lendlunkulu ukukhomba lowo kufanele abe umlindi wesihlalo. Umbuzo ke omkhulu umntwana ukhuluma ngomhlangano nomhla ka-14. Umhla 14 mhlambe abanye beno sebenawo ama-minutes abantu ababekulowo mhlangano. Nathi sawathola ama-minutes sayithola ne-attendant register. Asifuni ke ukusho ukuthi kwakume kanjani kodwa ingxenye singayicacisa kakhulu. Awukwazi ukukhuluma ngendlunkulu ungakhulumi ngodlunkulu bakaMdlokombane. Awukwazi ukukhuluma ngendlunkulu amazinyane kaMdlokombane engekho. Awukwazi ukukhuluma ngendlunkulu ukhalo likaBhusha lungekho. Cishe sesingakushiyela kini njengabendaba ukuthi cishe ikhathini eziningi uma kukhulunywa ngendlunkulu ngoba nebekeni babona noma obekuthiwa laba ke bayindlunkulu. Awukwazi ukukhuluma ngendlunkulu ingekho imizi yamakhosi isilo sakwaDlamahlahla isilo saSosuthu uzofika uIsimude izindlu zasendlunkulu zonke lezi ezinye zikaNdaba neLokusana neMenzi noJama. Sikhuluma ngesakhiwo sasendlunkulu. Uma ukhuluma ngesakhiwo sasendlunkulu angikwazi ukuthi njengoba ngilana ngisukela umntwana kaNodonga ngisukela umntwana kaDlamahlahla bese ngithi iyona ndlunkulu leyo. Lokho ngamanye amagama uqhubekisa ukuthi abantu bafunzwe ushevu ukuthi uma sikhuluma ngendlunkulu sikhuluma ngani.
cishe senibone kaningi emcimbini ebekhona ukuthi anibonanga umkaNkosi kwasekuqaleni uma ucabanga imisebenzi yendlunkulu lesiyenzile ukukhushulwa kwengonyama ukugezwa kweyigodlo nokugezwa kwesihlalo kunabantu abebengekho lapha kunabantu abebekhona lokho kukunikeza isithombe siphelele ukuthi uma sikhuluma ngendlunkulu sikhuluma ngani umntwana esakhuluma ngama internal remedies kunemhlangano ehlalo indlunkulu imihlangano yendlunkulu kusukela okhalweni luka Bush okulona ofanele lidlulise isihlalo lidlulise lokhalweni lika Mdlokombane kusukela emhlangano yokuqala ufela igama bebekhona abantwana bebezikhona izindlu kuze kufika emhlanganweni womhla ka5 September mangaphosisi 2021 okuwumhlangano owumnqamla juqu izindlu zasendlunkulu zazimelelekile awukwazi ukuthi bese kuthiwa hayi singakhetha idlanzana bese sithi yilo okufanele sithi liyindlunkulu lokho asikuqondise mina besile ukuthi kahle hle kuphendukezela iqiniso indlunkulu njalo nani babonile bekuvama ukubalwa umntwana wakwafihlinqindi umntwana wafihlinqindi akuyena ohlele esihlalweni ukhona umntwana unyawo zengane okuyena oyikhanda lomuzi kubalwe umntwana uNdlunkulu wasenqamphilile kubalwe uNdlunkulu ogwabini kunento efanele siyifundiseke lapha isigaba sasendlunkulu siya ngokujiya kwegazi lalowo seduze kwesihlalo njengoba sihlezi kanjena ake senze isibonelo ukuthi umntwana kaNodunga uzalwa uMdlokombane usho ukuthi kube umntwana oseduze kwami uzalwa umzukulu wesilo sakwadla amahlahla angithi umzukulu wesilo lona uvela eqoyini ngonyama kusho ukuthi ngiyahlehla mina ngumzukulu ngitetele ovela kuphi okhalweni ngonyama ebusa ngaleso sikhathi yinto efanayo ke nasekuqaleni uma sikhuluma ngendlunkulu siqala ngodlunkulu bakaMdlokombane bese sihlehla siza konina okuyibona bamzalile izigaba zendlunkulu ngoba siyindlunkulu sonke kodwa siyazana sifana nemina ayilingani kodwa sibonile ukukhohliswa abantu ukuthi kuphendule kuthiwa ondlunkulu omkasilo kuthiwa yabafazi abaganile babizwa ngalawo magama noma ke ebhlungu kodwa ke kulungile izwe lenkululeko sesithi asisibeke lesi sithombe ukuthi awukwazi kweqa igaba zendlunkulu noma ngikhethela engizwana nabo ukuthi yibo ngokwesigaba okufanele babe ngaphezu kwabanye bese ngidlula lapha ngiza endabeni eke yaba kulezi insuku ezidlule lamasonto amabili edlule bangifonele kakhulu abeyindaba bebuza kune post that was going around I request ama donations ake ngicacise lokho kokuqala isihlalo akusisona sasemakade kazwelithini asikusho lokho isihlalo singesendlunkulu cishe konke okuchaza umntwana la ubechaza ngendlunkulu engabenikazi besihlalo njengoba kuyiyo ekhombayo njengoba kuyiyo futhi ekufaka esibayeni njengoba kuyiyo egeza isihlalo kuyiyo egeza amabutho lokho kuyakutshela ukuthi umlindi wesihlalo ulalela lokho abanikazi besihlalo abakushona ngakho ke umbono yebo bumuhle sibonile uMdlokombane benyakazisa umhlaba weNgonyama Trust iNgonyama yathi cha uZulu awunikele ukuze sithole abameli bohlobo ukuthi sivikelele umhlabathi kaZulu nalokho indlunkulu alikho iphutha ngibonile kuvela lapha abanye bethi wathi unezimali zakhe kwashaka kwacima yiqiniso lelo isihlalo njoba indlunkulu i-institution isakhiwe isihlalo ngesendlunkulu uma kunezinto ezithinta isihlalo yindlunkulu okufanele ibone ukuthi ibhekana kanjani nalezo zimpi khona uzobuza phakathi kwenu athi amaphepha afakwe enkantolo afakwe ingonyama afakwe usimakade kazwelithini ngalipi ngokomthetho the first person of interest uyena oba ngoqala njoba sifaka icala enkantolo kodwa icala abanikazi balo obani indlunkulu ngoba akusiyena oyikhombile akusiyena othe ufuna ukuhlala esihlalweni kodwa lo umsebenzi akasifunanga nokusifuna kodwa lo umsebenzi wendlunkulu ukuthi umlindi ofanele nawo ngakho ke kule ngxenye lena mhlambe ake sithi yavela ngesinxele kodwa ke kulesi sigaba esikusona indleko zecala bengithi mhlambe wendlovu uzosiweza ukuthi cha njoba udaba lenkantolo kade loqala lisetshenzwa sinabameli ababhala incwadi bebhalela uhlangothi bebhala izinkantolo ababhali mahala kodwa kusebenza imali leyo mali esibalelwa egidini
ebhekile esigidini sesibili kulesi sikhathi. Ngakho ke ngisho ngabe kuthiwa ingonyama inezimali zayo ngoba isihlalo ayizangisho ukuthi iyasifuna indlunkulu yathi iba umlindi wesihlalo. Kuwumsebenzi wendlunkulu ke ukuthi enze njani indlunkulu isivikele isihlalo ivikele nengonyama. Ngakho ke asuvala umnyango kuZulu wonkana nalabo abazolana nendlunkulu abangathi cha thina siyafisa ukuyilekelela indlunkulu empini ebhekene nesihlalo. Ngifisa baqonde lokho abantu ngesizathu esithi impi esilwayo abantu abaningi bacabanga ukuthi kunamantshontsho nomqhele otholwayo lapha ngokuthi ubani uhlele esihlalweni. Ngebhada wekho ngiyakhumbula bekuvama into ethi iANC inikeze emalini njengoba nenza yonke lonto bekulime besithuka ngalo. Lusho luthoke ngoba niyabona ukuthi kuyacaca ukuthi sibona abantu bemali. Kodwa umsebenzi omkhulu umhlokombani osivikela isihlalo ubukhosi wabenza babungaka. Asikwazi ukusonga izandla iligasi kaMhlokombani ixoxwa ngenyawo. Asikwazi ukusonga izandla uma ubukhosi hayi lo balapha egcekeni ngoba uma sivumela uhulumeni naloma yiluphi uhlaka lugcoba ngeinyawo isihlalo sikaZulu azoba yini amakhosi akhonze kulombuso. Sivikela inkosi yakwaShinge usihlalo ukuthi ingane zayo zingaphathwa ngesinxele njengoba kuphathwa indlunkulu. Sivikela inkosi yakwaMaphumulo phe kwamaqolo. Sivikela inkosi yakwaGomanda umushona ngale. Sivikela inkosi yakwaBiyela ukuthi oBiyela banezwi lokuqala ngesihlalo sakwabo. Sivikela abakwaMthembu osomopho ngacabanga wonke amakhosi ukuthi lento ingabuke ngathi endlunkulu. Kodwa inhloso yethu ukuthi indlu nendlu yobukhosi ayihlonishwe. Ilungelo layo alivikelwe njengoba umntwana esechazile ngokwegaba zomthetho lezo okuyikhoyisana Traditional Leadership Act okusection 8 wakhona. Lokho kuyigunya nelungelo nqangi lomndeni ukuthi ubani ngoba isizathu esikhulu njengoba nilana niyawazi amagceke asemakini bayalazi igceke la kwabo. Isizathu esihlalisa umuntu esihlalweni isimilo ngaphezulu kwayo yonke into. Ngeke sithathe isihlalo noma umuzi wakwenu uma ukuthi makwanqumalo ninikeze umuntu nazi ukuthi izinga lokuyiphatha alikho. Lokho kuhlonza umndeni ukuthi hayi ngeke umandla njengoba enje hayi ngeke alunge lo uyoqeda umndeni. Ngakho ke ngoba mhlambe ngiyaphatha phatha nami nabafakela abancane ama boys uma nibeka lo mbesihlalweni ama boys lapha ayoqeda umndeni ephehla amanzi. Isizathu esifanayo ukuthi indlunkulu ibuka igaba zonke. Yingakho ngiphinda amagama omntwana ukuthi akazi indlunkulu enkantolo. Ngiyakhumbula ukuthi abanye benu bathatha icala laseMgungundlovu bathi hayi indlunkulu sekuwukuthi ngiphinde ngichaze ingxenye yendlunkulu ukuthi uma mina ngiye enkantolo akuyona indlunkulu njengesakhiwo. Kodwa uma sesikhuluma ngamakhanda nemizi yonke yamakhosi isithi thina sithi usibanibani sesikhuluma ngendlunkulu. Ilezo zathuke ezenza ukuthi sifike kulesi sigaba. Nina besilo kulesi sikhathi manje angazi umntwana khona asazokusho bese sidedela ithuba lemibuzo. Ngabeze hayi ngoba umntwana uthi cha usewageqile amagula sizothatha lesi sikhathi esithi laba abanemibuzo ngoba ngiyazi ukuthi ikhona imibuzo khona bangayibuza kulesi sikhathi samanje bese siyagoqa cha kahle. Mdlovu make banona yaphatheka masibuza manje cha umsebenzi wenu lo njalo bona so masithe bayumbona besibuze lo mhlambe unezakala yaphenda ngelanga bo singakho simcelile yes make bakubona la umhla 5 May lapho nisho khona akathi yina lapho uqala ukuthi umhlangano nikhombisiwe kanti manje kuba bekwahamba kwasekuvela incwadi kwezimpomaphi ngene athi memezela abantu incwadi kama kumntwana uSimakade lapho wesho konke ayisikhonda akasifuni kanti amshotha belo la iphendula amagebe mhlambe yasigeda ngoba inikeze izinto futhi bese mbambe konke mhlambe ukubuya lapho ukuthi okay leyo ncwadi was genuine letter mhlambe umntwana bewayiphinda kwenza kanti leyo ncwadi uma mhlaka umntwana wasekhonjiwe but then later umntwana usayaqhalayisa nesikhundla ayike sibika nalo phakathi then bese makebe ngwela ekutheni bobunya izathu abazibalayo laba ababekho umntwana uMsusu bathi ngokosiko nani kulinyalo yazi ukuthi uzalwa bomkhosi therefore uma uzalwa bomkhosi noma ngabe wenze incane noma umfana ogcina ekhaya wena othatha ukuzwa abantwana abaphambi kwethu ukuthi lelo siko abantwana mhlawumbe
bayamukela yini kumele sisebenze uma kunjena mntwana. So okay, okwesithathu mntwana kubela kule report former premier uMchunu. And siyazi la kunama commissions ahlukene. Namanye lawo ama commissions athanda ukuhluka kancane. Enye commission yenza izincomo nje. Okusho ukuthi ukumina ehlamba umongameli wezwe lo ncomo ngayithatha noma ngiyithatha yini into engabeceleni qhubeka nese ucabangela ukwenza. Uma mhlambe lokho kungaba i-defense yabo umongameli nabo laba embasayithile ukuthi no vele opanel eqoke thina ngenamandla izinqobo zawo we're not binding, so then izinqobo zawo zabeceleni zathi qhubeka. Incwadi Ndlovu iliqiniso yayibhalwe yiyo iNgonyama ngaleso sikhathi isengumntwana, kepha into eyayichasisa iNgonyama ukuthi kayizikhombi yona ngoba lona akuwona umdlalo. Nxa uyifunda lo ncwadi uqhubeka nayo ithi iNgonyama lapho indlunkulu ingiqoka ngiyovuma, ngoba ngaleso sikhathi kwase kunokukhuluma okuningi okwakukhona sengathi iqoka yona uyiqoka ukuba iNgonyama ngaphambi kokuba indlunkulu ikuqoke ukhonjwa ngumuntu wononkomba abaphefumulela kuwe uwenze ngendlela thize, uyiphathe ngendlela thize esigabeni sokuyiphatha nokunye okuningi. Okwesibili baphefumulela kwindlunkulu ube yona eqokayo, ube yiyo oyokufaka esibayeni. Ngaleyo ndlela ke incwadi eNgonyama yayithi ke kulezi nkulumo ezikhona yona konke ikushiyela kwendlunkulu ukuba ube isinqumo sendlunkulu. Isinqumo sendlunkulu yiso esiyochuma namanje ke sikulomzabalazo ukuba kuchume leso sinqumo leso sendlunkulu, hayi isinqumo se-public meeting ngokwe-act lawo kwesiko. Ubukhulume ngosiko ucela umkhumbuthi ubutheni Nami umbuzo nawo uthi uma mhlambe kunomntwana wenkosi cha ungena lapha ke ukuthi uMdlovu cishe ufike sesithe ukugala wena. Sichazile sathi thina kasiphikisani nalabo abahlonza umntwana uMisuzu ngokuthi ubukhosana beNgonyama eguqile bubuphi. Sonke siyavumelana ukuthi kuyakhangela amankengane. Lapho esehluka khona sihluka lapho sekudingakala ukuba kuhlonze lowo olekhanda likaMdlovumbane. Lapho ke esiphambana khona ngathi into encane esiphambanisa kanti inkulu, ngoba sithi thina ngokosiko umndeni ukhonela khona lokho. Ingakho nje kulomhlangano wangomhla ka-14 indlunkulu yayingabiziwe efanele, ngoba babebalekela khona lokho ukuthi indlunkulu yofika iphikise yonke leyanto enzakala. Ingakho umthetho uthi makube ngumndeni, ngakho khona lokho, ngoba laba bawumndeni izingane zabo bazazi zikhula ukuyiphatha kwazo ukwenza kwazo nalokho. Ngelinye ilanga siyokhuluma lokho ukuthi ngisho ngabe kuthiwa lowo okufanele beyinkosana konke uyamvuna, kepha ngokwesiko uyise esaphila emhlabeni uyakwazi ukuthi edinga inkaba ebiza umndeni ethi cha ngalezi izathu cha ngiyabukhipha ubukhosana manje kulendlu nobisa lapho noma ngiyabususa kulona efakwe isiphandla sasenyongo yalongaba.
ngokuhlelejwa komndeni nalapha futhi ingakho ke udaba lewili sithi lo yinto eyizeleze ngoba bakwazi ukuthi kuthiwe kube lochungechunge ingonyama yahlonza umntana enkosi njengebambela into engekho uzoyithola naphansi kwiwili eyakhandwa nje ngoba ukuze kuphuthuliswe umphakathi bese kuvela ukuthi ngaleyo wili ke umntana enkosi naye mehero sonto esinqisi wabe sekhanda enye wili wayezokhanda kanjani engenayo ititle yokukhanda iwili ngoba assuming ukuthi wayehlonzeke ngokuliqiniso but ngesikhathi indlunkulu yehlelwa lefe lemnyama ngokuphila kwakhe umntana enkosi kwakungekho inotice kwi-Provincial Government Gazette emhlonza njengebambela. Okwesibili sasinekho i-certificate of recognition esasingamhlonza njengebambela okuwuyikho wangamnikeza igunya lokuba ethi cha na ibambela kanawo lawo mandla asisume ukuthi ibambela lalenawo kepha kwakhona kwakuneyinkinga ngokulandela kwegaba zomthetho futhi nendlunkulu kwayengakazi ikhulume lokho ukuthi sihlale sikusho lokho ukuthi kakaze kube mhla 24 March isibonde market bofile indlunkulu lathi akubizwa kuyo umhlangano olandelayo ukukhuluma lo daba lo mhlangano olandelayo waba ngomhla ka-30 March kepha ngaphambi kwamhla ka-30 March ngawo umhla 24 sesibona sekuyabekwa lapha kwi-media kuthiwa hayi indlunkulu isihlangene into engenamqiniso. So ngokosiko sonke siyavumela ukuthi kunjani sona sigodlo ekumele noma esizala ingonyama kepha lapho esehluka khona ukuthi sithi thina one ngokwesigaba lapha yana ngiyafisa ukuthi nasikhuluma lezi zinto sengathi singabe sihlezi namabhayibheli ethu elinye lawo lawo mabhayibheli umbiko wekhomishana kaNhlaba ukuthi ingonyama ehlonzwa kanjani. Ingonyama yasho ngaphansi kwesitatimende esifungele lokho sithi i-male progenitor ukuthi ngokoliko lokuzaleka hayi lokugana ngokoliko lokuzaleka 2 kuba ngomdala uye lapha yana kuLuka chapter 5 kuba ngomdala emadodaneni engonyama lesigaba sikanena ke siyangena ukuthi umale progenitor ngomdala isigaba sokuzalela kwaloyo ohlonzwayo lapha ke sihlonze isilo esikhona ngoba yiso esilikhanda lengonyama singelona ikhanda lengonyama emoyeni kepha ingonyama yasithatha yayosifaka esiswini sikamntana enkosi ingakho ngo-2016 umntwana uZebuloni lapho ebhala incwadi ethi inhlendla yethusi kaZulu umntana enkosi ucashuna lapho bembhala ngeSiswati asikhulumayo ethi omdala ebantwaneni bami ngosimakade omdala ebantwaneni bami ngosimakade akazi ukuthi omdala einganeni zengonyama engihlezi nazo lapha esigodlweni ebantwaneni bami ngoba wafakwa esiswini sengadilwa nje umkhuba kepha thina lasinankinga the more begile imkhuba the more bezoyibonela ngoba isihlalo kasigabadela isihlalo kasibanjwe inkosi kasibanjwa bezidlozana ngoba sinabanikazi baso ungathi nawo silahlile kahlezi umuntu isihlalo kasilahle ngoba inyanda ezulu zisuke zihlezi kuso nabantwana basuke besisekele bezivikela ohlala kuso ufica vele bakhona abahlezi kuso abanikazi besihlalo laba esijibo abazali ngonyama ngasilahle isihlalo ungayihlekanisa ke ngezwe qhubeka ngoba ugcina kube into eyoba
yenzeke behlelo omhlaba ukuthi kudlalwa ngesihlalo kunendawana Magebe ngicela ukuyiphosa indaba ezethu lapha kwaSomopa ufika kwaSomopa uNdlunkulu wakho uzalwa induna yakanye inkosi kwaSomopa bafike kwagana umntana enkosi ozalwa inkosi indaba ezethu ngifuna ukubuyela ephuzwini lomndeni ingakho iwili ingabe indawo uma khona umndeni indaba ezethu uma sekufanele kube khona othathayo kwaSomopa bahlala phansi umndeni yathi inkosi yayisikushilo isaphila ukuthi ubani wathi umndeni ngezathu owayibeka phambi kwayo umntana enduna nguye ozabe kusana ayithi siyazi ukuthi uyazi ukuthi isiko lihamba lifikela uma umnumzane elungisa igceke lakhe bese isiko lokho okubonwa umndeni nomnumzane egcekeni lakhe supersedes okubhalwe iwili nalokho ngoba phela into esime ngayo nalokho isiko likushoyo kwahlala umuntu ozalwa induna kanenduna ekhona umntana enkosi egcekeni ngoba kunezinto ongezona ezindaba zasemaguleni ezasemaguleni akuzona lezi lokhu sexoxa ngoba okwe public consumption kodwa mangase ufike egcekeni and then into ofanele siyazi akuyona inkundla ukuthi sifuna ukuphosa udaka kwabathili ngoba ingane kaMhlokombane ezethu nanezengonyama kodwa ezinye zezinto kubhlungu ukuthi fanele masiyicacisa siliqondise ulimi ngoba ingekho enye indlela esingakhuluma ngayo kodwa uma ungahlala phansi sibheke sesikhulumeza semaguleni kunongaphezulu kwalokho nje umntwana elinganisile wathi olingasha amanqeka manikuthola isizathu esifana naleso Aleshabe ukuthi mhlawumbe lento yokuthi ipanel mhlambe okay ngiyabonga kuleyo nto leyo umthetho uthi akube nepanel mediation uma kwehlula bese kuba ne-investigation sa ipanel yakamongameli yaphenduka yaba i-mediation investigation of which ey'gabeni zomthetho kufanele kuqale i-mediation uma yehluleka bese umongameli ekhomba an investigation panel owethi umongameli akazange akwenze konke lokho athi engasakwenzanga konke angithi wena njengoba you are the person of interest on this matter kufanele ngikubuyisele i-report ukuthi lesi sinqumo engisithathayo ngisithatha based on 1 2 3 no 4 asinaso ngisho nento ebhalo umongameli ukuthi nasi izathu so umubuka ngokomthetho the whole process is flawed ngolimi lwethu disinamafambo yonke indlela nangokwesiko igwegwe ngayo yonke indlela because nangokwesiko njengoba umntwana ekhuluma ngegaba isigaba sikaNdlunkulu asikho la ngaphakathi silapha emnyango ngisho ukuthuza la ngaphakathi uma usuthuka isigaba sikaNdlunkulu uma usagqoke sabashana sizokubeka lapha mntakadade kusekuthuma akuthi uyabona lezo gaba uma wena uhlala esihlalweni sokuthi nguNdlunkulu kusho ukuthi manje eminyango sixoxe siqede bese sithi Ndlunkulu hoza sesivumelene ngokuthi bese siyakunikeza so umubuka ke igaba zonke lezi njengoba kunemizi yamakhosi enobukhosi nje abukho ubukhosi obulawula uNdlunkulu imndeni ethathisa inqumo